Shout hallelujah. Isono sakhe nasahlala egazini. Kwaxatshana njengakesho kwawethu uNkulunkulu kwaxatshana ukuthi after sin entered uworshipha kwabantu benegazi phakathi ingoba kwase kukhona into abazomworshipha isegazini labo. Ngama imazwi esekufuneka manje bethi bemworshipha ngoba baqualify ukuworshipha ngenxa yento esegazini labo kube negazi elichithekayo lenze atonement yaloko kusegazini. Atonement yokusegazini yenziwe ngegazi. Shout hallelujah. When covering, atonement means covering. Bekhona ukukhavarishwa kwalokho kusegazini labo uNkulunkulu akuzibe okusegazini labo ngenxa yegazi elichithekile. Babona ngokume bafika sebegqokile. Ubafika sebegqokile. Shout hallelujah. Ubafika sebejana zabane. Sebegqoke amahlavu. Wabakhumulisa amahlavu. Ubakhumulisa lana ingoba lento ebenze bayibona behambaze isegazini leyo. Sonke lamahlavu lana angaphandle enyameni awadili negazi. Wabakhumulisa ubagqokisa isembatho ezizoba esithinta igazi ngoba nalokho kona kwabo okubenzela lahlelwe igazimulo kusegazini. Wabakhumulisa amahlamvu wathatha isilwane. Gazi lokuqala lachitheka lathinta umhlaba womother earth. Gazi lokuqala elesilwane esingonanga elachitheka ngenxa yabonileyo. Elesilwane esingonanga lichitheka ngenxa yabonileyo. Elesilwane esingonanga lichitheka ngenxa yabonileyo. Elesilwane esingonanga lichitheka ngenxa yabona. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Sekone banjalo lapha sekone uAdam oqala. Usonile uAdam oqala ogazi lakhe lalandwa phezulu ezulwini. Ogazi lakhe akalandanga kwenye indoda. Usone uhlobo lwequality yegazi engathekelwa komuntu umuntu. Elandwe direct from heaven. Wona uhlobo lwegazi olungatholakala indawo. Bonke abalandele yena banamakhaza bawathekele kuye. Yena wona alilande ezulwini. Umuntu ozolungisa lento sefuneka ube umuntu ogazi lakhe linjengelalo owona izinto. Ayekho umuntu oqualify emhlabeni ukuthi angalungisa izinto. Ayekho umuntu ongaqamba inkolo. Ayekho umuntu ongasindisa abantu. Alikho igama elikeziwe ebantwini abangasindiswa ngalo. Kuphela igama likaAdam ogcina ogazi lakhe lilandwe la owangenisa isono kithi naye igazi lakhe ngaboni lalandwa khona. Wachithi igazi esipapa le ingakho wabakhumulisa ingubo bayigqokile ngoba bagqoke nje laphana ubona kuhleze egazini. Wathatha igazi, wathatha isilwane wasibulala. Wachitheka igazi lesilwane esingonanga ngenxa yabonileyo. Kanti lesi silwane sesiyakhomba ukuthi lento izolunga ngoba bekhona ugazi lakhe liyachitheka ngenxa yalababonile. La profeta nje indaba yalesi silwane. La profeta nje indaba yalesi silwane. Ngoba kusuka Adam kuya kuNoah abantu babengakayidli inyama. Babengayidli inyama yaqala ukudliwa after the flood sekuphunyiwe emkhunjini 2000 years later kwamakudliwa inyama. So ke le nyama lena uma igazi lichitheka uthathwa isikhumba siyomiswa ukuze sishuke kwenziwe iziphuko abazoqhokiswa ngazo. Inyama yona yaba i-first burnt offering, umnikelo wokuqala wokushiswa ngoba yayingekidliwe le nyama. Ngowesilwane esingonanga ngenxa yababonile. Ayidliwanga ngoba inyama yayingakadliwa. Yaba umnikelo wokuqala wokushiswa. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Kwalindwa sekuchithekile njalo igazi. Shona thana sekuchithekile igazi. Kwalindwa insuku miswa isikhumba. Time lapse. Everybody say time lapse. Kwaba nesikhathi esidlulayo sathi mase somile isikhumba sashuka kwenziwa iziphungu. Wafika wachithe igazi kwalindwa. Kulindela ukuthi isikhumba some. Mase somile sashuka kwenziwa iziphungu bembathiswa. Kwachithe igazi ngesikhathi kwedlula esinye isikhathi bambathiswa ngesinye isikhathi. Kanti sekuprofeta oyobuyisa lo monakalo.
oyolungisa lo monakalo ukuthi uAdam wokugcina uyochitha igazi eCalvary bese kudlula izinsuku emva kweinsuku ngosuku lwePentecost bese bembathiswa naye ngaphambi kubahamba ukuthi hlalani emzini nize nembathiswa amandla athi nombathiswa amandla umuntu ngene sefikile phezulweni nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya naseSamaria kuze bese kupheleni kwezwe. Shout hallelujah. uAdam wesibili wayi-undergo i-process yokurestoration kwezinto ezilahlekile kuAdam wokuqala. Wayi-undergo ngendlela step by step. Step by step, angiphinde step by step, angiphinde step by step, angiphinde step, akashiyanga lutho. Shout hallelujah. Lo Adam wesibili akashiyanga lutho. Lo Adam wesibili sukele sono singenileke ngisaya njalo sivale ngoAdam ukuthi akashiyanga lutho. Ayi uAdam wokugcina. Kodwa sukele sono singenile yaqala i-worship yokuworship uNkulunkulu yabiza igazi. Naye uNkulunkulu waqala waba at loggerheads or at enmity with the blood. Yabona uma ufunda iBhayibheli ngendaba yerapture lokutshela ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa lombuso, hayi ukuthi inyama negazi hayi inyama nguhlebele mina yalidla ifa lombuso. uEnoch unyuke nenyama kodwa igazi ngeke ulifice uma ungaya kuyena manje. uElijah unyuke nenyama kodwa igazi kwathi uqedwe ngalo engakanyuki. uMoses unyuke nenyama kodwa igazi ngeke ulifice uma ungaya kuyena lapha. uJesu unyuke nenyama kodwa igazi ngeke ulifice. Abangcwele abasezulwini imizimba enegazi yasala ethuneni kwenyuka khona ngomoya. Namhlanje sifuka bovuka nemizimba engenagazi ngoba inyama negazi hayi inyama kodwa inyama negazi ayidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Yini aqhabele naNkulunkulu akaxhabele nenyama uxhabele negazi. Yilapho kwaqala khona ukuthi every worship ibiza igazi. Kuze kube manje ke whether it's a wrong worship ngoba amadimoni nawo ayakopisha. Kuze kube manje every worship calls for the blood. Every worship kills. Ayikho worship engabulali. Sengaqala njalo ukuthi abantu ngiseduzane kakhulu no-end. Uma ubuka ama-movie ngiseduze kabi no-end. Ngiseduze kabi no-end. Uma ubuka ama-movie ngiseduze kabi no-end. Quarter distance. Praise the Lord. Every worship demands the blood. Ake kwenze isibonelo ngoba awuyazi level mhlambe ye-worship ufike kube level 1 that is following ukulandela, level 2 is loving, level 3 is worshiping. Igaba zintathu uba ukulandela into is following, level 2 is loving, level 3 is worshiping. Uma ukhuluma nomuntu osewumlandeli weqembu ungakhuluma kabi ngeqembu lakhe nezinhlukane engakwenzanga lutho. Futhi uma ukhulume kabi ngalo samthanda futhi uphephile. Kodwa ungakhulumi kabi ngalo kanti siyarworship. Ufafi. Njengoba ngishumela khona abantu abafa. Bekhulume kabi ngePalace kowe-Chiefs. Bakhuluma kabi nge-Chiefs wakhuluma kabi kowe-Pirates. Bafile. Obulelo usejele. Sifunde eBhayibhelini. Bafafile. Ngoba lo wali balogxeka iqembu lalo kanti akayinakanga level. Kodwa akasekho ku level yokulandela. Akasekho neyokuthanda. Useku 3rd degree. Useku level ye worship. And uma ukhulume kabi umholi wezepolitiki kanti lo mlandeli waleli qembu lezepolitiki akasagcinile ngokumlandela nokumthanda usiyamworship uzofa. Si umwajo. Ufela uButhelezi noMandela. No Zuma no Ramaphosa sambe phekwa ngoba ukhulume kabi kumuntu osedlulile kulevel yokuthanda. uBrenda Efa khona isiphukuphuku ezimbili zikhona la kulama project sekhona iphukuphuku ezimbili ezafa futhi zavumela ilevel ushintshe bavuma udlula elevelini yokuba umlandeli nokumthanda zamworshipper. Owafa ephuma ephepheni kuFuBrenda wathi akasayiboni into ayiphilelayo. Injalo ke i-worship yenza ungayiboni into ayiphilelayo. That is worship. Every worship kills. Ayikho worship engabulali.
noma kuthiwa i-worship wrong noma i-worship right kusukela wangena isono, every manner of worship kills. Umuntu ekhonza abafileyo khona inkunku ezofa. Uma ngafaka inkunku kuzofa imbuzi, uma ngafaka imbuzi kuzofa inkomo, ngoba worship cannot take place without killing. Worship will always kill. Umbona ngalokho usisi owaliwe insizwa ukuthi ubese edlulile kuyithandeni ubese iworshipa imali ayihenge. Baningi abantu bayazi abesifazane bagcwele endlini, baningi abake baliwa ngaze bayibulali ngoba babe ku level yokuthanda kuphela, babe ngayanga khaya level then loving. Bayakwazi kodwa noma oyibulele ngicela ukutshela lona waliwa wayibulala wena ukhohliwe eziphukuphuku kanti ngidayiswa level wena ukuthi wena wazi ukuthanda, wena uyazi level ayikuyo. Wayengekho kule level yona yena wayesemushipha lo muntu. Sinabantu besilisa thina abaliwe bayibulala ngoba udlulile uvumele i-temptation yokudlula ku level of loving. Waya worship and once one worship ipartner yakho uzofa ngoba worship will kill you. Ayikho worship engabulali, even right worship, true worship. Abantu abasindiswe nje kwabasokholosa 3 lithi bulalana amalungu asemhlabeni ngoba you are not a true worshipper ungabulali amalungu asemhlabeni. uPaul umekhuluma ngeworship yakhe uthi mihla yonke ngiyafa, I die daily. Ngoba a true worshipper will kill something ngoba there is no worshiping without killing. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ungavumi ukuyimba ikholwa elihamba nezinto zakho zakudala nezakini ezingafile. Umukholwa abe nezinto ezifayo njalo kulolu hambo, kunezinto kumele zife. Mihla yonke ngiyafa. Bulalana amalungu asemhlabeni. Shout hallelujah. Through every worship kills. uAdam wokugcina in closing. uAdam wokugcina warestore zonke izinto ezonakale ngoAdam wokuqala, wazirestorisha step by step, step by step, step by step. Ngithe step by step, ngathi step by step. Esayilungisa akaqalanga isiphambanweni ngoba kwangekhona lapho iqale khona izinto konakala. Waqala kwivenue, izinto zabantu zonakala at the Garden of Eden. So esayilungisa waqala wayekhuleka at the Garden of Gethsemane. Uyapha ensimini, uyoyilungisa ensimini ngokubonakala wangena ensimini. Here is the last Adam. This is the last Adam. Nangu Adam ke ozokhawunya ethe nangu Adam. Hayi amagama khona emhlabeni. Alikho igama. Umubambe le revelation usindisiwe. Ngekubanjwa abantu abathi basindisiwe labo kodwa umsamo bawuhlabela. Uyini umsamo kulomsamo? Uyini umsamo? Uyini umsamo kulomsamo? Uyini umsamo kulomsamo? Uyini umsamo kulomsamo? Uyini umsamo kulesikhuluma ngayo. Ungazokhona isiphukuphukuphuku somshayeli esinami sindisiwe kodwa indlozi yahlabela. Liyini indlozi lomsamo? The last Adam. Hallelujah. uAdam wokuqala wayemoya wamphefumulo ophilayo, kodwa uAdam wesibili umoya ophila. Esilungisa izinto 1 waya ensimini ngoba zonakala ensimini. 2 washintsha iprayer item yaba yodwa kuphela ngoba nalapha zonakala ngento yodwa kuphela. It's the only place eGarden of Gethsemane lapho uJesu khona wakhuleka isikhathi eside kodwa ekhuleka iprayer item eyodwa. Nkosi mangabe njengoba ngithanda mina, kepha nje lokuthanda wenzani? Ucorrecta into indlela okwangena ngayo umonakalo. Phela umonakalo wangena ukuthi abantu bayeke ukuthandwa uNkulunkulu benze ukuthandwa yini. Ulungisa ngokuthi ayeke ukuthandwa nguye enze ukuthandwa uNkulunkulu. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Wasuka lapho waqonda khona ke esiphambanweni. Lapho seyoshaya khona ifinal ke lapho waqeda ke ngapho waqeda kwaze kwasho yena wathi kufezi.
Walo wayenkantolo ijaji selikhiphile isigwebo bese lithatha lesagila salo ijaji esifishanyana esingaka lithi maselikhiphile bese lithi yabona uJesu ngekade lifeziwe wayehosha sasezulwini sokomoya isagila tabayit ayithasayina kamashina ayikabayika sayina uAdam ogcina ilapho alinda khona kwaze waphuma igazi eselenga emthini. Angisho ngithi eselenga emthini shona ikhona laliphumile eshaywa imivimbo akangasho ukuthi baba bathethelele ikhona laliphumile efaka umchelo wameva ngoba uthweswanga wafakwa akangasho ukuthi baba bathethelele kodwa unele walenga emthini kwaphuma igazi ezandleni ezenyaweni walibona liphuma wayesethi baba bathethelele walinda kwaphuma igazi wayesethi baba bathethelele ngoba wayazi amaHebrew 9:22 athi ngaphandle kokuchitheka kwegazi akwenzeki ukuthethelwa kwezono kwafuna kube negazi eliphumayo leli liphumayo eselenga emthini elokuchitheka kwezono. Kungani elokuthethelelwa kwezono kuyileli liphuma eselenga emthini? Ingoba ngenkathi bona abantu bokuqala bona ngokudla emthini, so elezono ileli eliphuma eselenga emthini. Wayiqeda indaba uAdam wesibili wathi kufenziwe. God bless you. Every mouth open. We worship. We worship. We are aligned. Satani Maria we are having the power. We are having the authority. And commanding in the castle. In God, in the castle church. Now, Palace, power, baby. This always on your authority. This always on a voices in the voice.
There's something new that is happening in your life. There is an abundance of the Holy Spirit that is pushing you to the altar today. If you know I will say you get to the family. Amanda Nabuya, Sakokona, Gakama, Gakasu, get to the family, get to the family. Thank you, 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 Lord. When I will lie, you Sakona, who's for the Lord, our healer. Get to the family, get to the family, get to the family, get to the family. Mount God, Mount God,
Yahana Masaya. Asithini Nkosi uJesu. Namhlanje silizwile izwi lakho khulumisene nempilo yethu ukuthi umuntu akeyona inyama kepha umuntu ungumoya kaNkulunkulu ophakathi kithi. Namhlanje siyavuma ngenhliziyo ukuthi umuntu kaNkulunkulu uyena wabakhona kuqala, nokuthi umuntu kaNkulunkulu akaguli, akafi, uyaphila ingunaphakade. Sukela namhlanje siyakholwa ngenhliziyo, siyavuma ngomlomo ukuthi uKristu Jesu uyinkosi yamakhosi, ungumbusi wababusi. Sukela namhlanje siyavuma Baba, take control empilweni zethu ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Awuvula umlomo wakho kawubonga uNkulunkulu. Oshani Maria Masaya mfundisi ondana mama sibili. Thank you Lord Jesus. Baba siyabonga igama likaJesu Kristu waseNazaretha, sinikeza udumo Baba ugcwele nasebusuku, sithi uyahalalela, uyakhazimula wena wedwa, uyinkosi yamakhosi kukho konke siyabonga. Ijizwi lakho ukuyinikela komphefumulo wodwa kuba khona inhloko enkulu ekhaya ezulwini. Siyabonga ngabantwana bakho bazelwe kabusha. We thank you Father for the blood of Jesus Christ, the blood that shall never lose its power. Siyabonga ukuthi yabahlanga yabahlambulula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord for restoration of yamateka likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga abantwana bakho abagcwalisa, abantwana bakho abaqinisa, abantwana bakho abanikeza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We thank you the blood of Jesus Christ that shall never lose its power. Bese mpilo zabantwana bakho siyababiyela igazi likaJesu Kristu, siyakwabaza umzamo uselosheba yawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu. Abantwana bakho ngegama likaJesu Kristu siyabonga amandla ubelethekile ngegama likaJesu. Abantwana bakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
In the name of Jesus. Asimjoyinisi ibandla, but we want you to be taught ukuthi mawusumntwana kaNkulunkulu kumele ukuthi ukhule maqondana nezinto zikaNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. Bazalwana ke shayela uJesu izandla kakhulu. Amen. Wena nomzulu wami bazalwana namhlanje uyasindiswa. Unkosi ndodana kaMfundisi. Namhlanje umntwana kaNkulunkulu uyasindiswa. I shall not just stand That is the spirit from the pit of hell, because the word of God says usatane akezi ngokubulala nokubhubhisa nokubulala nokwema. Hallelujah. That is the spirit of fanele ukuthi sisinqamule from this day. Sonke siyaqhakeka, sonke sibanjwa izimo esingayithande empilweni zethu, kodwa lonto leyo ayisho ukuthi asiqede ngempilo yethu. That is the spirit esiyasifike kuwe ngathi nje ungavela uqede ngempilo yakho. Ucela ugijimisa ngaphambili. Ushanda ngihanda namasaya kashikete bebesela musaka namasika. This is very serious because into ezokwenzeka sizotho kuthiwa umuntu uyigulele kanti benikeze opportunity ukuthi azonqamula le spirit lesibese siyanqamuka. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Yes. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. When we were there, I have seen actually bazalwane. Angazi ukuthi what does that mean? Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. I don't know what does that mean. Ngibona izandla ekongathi I presume ukuthi izandla ikaNkulunkulu, but uNkulunkulu ngipresume sembona lezandla ukuthi uNkulunkulu wants to give someone a breakthrough yomsebenzi, kodwa izimo azivumi nezimo azivumeli, kodwa ikhona lento uNkulunkulu akunikeza yona. Umuntu ozo receive, umuntu ozokholwa ngomoya wakhe ukuthi impela mina with my faith kuyenzeka ngegama likaKristu Jesu waseNazareth. Cala nawe okwazi ukuthi ukhona into ongayimukela kuNkulunkulu ugijima uze ngaphambili right now ngegama likaKristu Jesu waseNazareth. Thank you Lord Jesus. Shaka Maria Messiah. Mama Saha. Shekele bebeseka. The devil is a liar. Satan has delayed you already, and you are long time overdue for your breakthrough, for your promotion. But uNkulunkulu uthi angitshela ukuthi he is Jehovah Baal. uNkulunkulu ofohlayo. Noma ngabe kuthiwa kuvaliwe kuvala abantu basemhlabeni, amasimo ayevulile kuzovuleka ngegama likaKristu Jesu waseNazareth. Ushaka Gloria Karma Seke Ielele Bebe Seka na Mama Seke la Bashika Una Maya Kate Bebe Seka la Shika na Masele le Bebe Seka. There's one female. Basabane one female. Ushadile.
the day. This is the day. Sizokhuleka phezu kwempilo. Ngicela ugijimuse ngaphambili mayikhona lo. Gijima phuthumuzela ngaphambili. uNkulunkulu sizokhuleka kuvuleke isibeletho sakho ngegama likaKristu Jesu. Wasenantelezela mina loyo. I remember sinobaba uJobe. Kukhona umama eseshadile for 20 years engabathola abantwana. Ubaba uJobe wathi ngeke bamba isibeletho. Wathi mama uJobe ozobamba isibeletho salo muntu esena 20 years engabathola abantwana. Wathi mesethola abantwana wathola amawele wangathola umntwana oyedwa. Hallelujah. Shipora hala masaya kasheke libobobo sika akekho umyeni wakhe ngithi koshakani moriaka umele nomyeni wakho nobabili sicwilise egazini likaKristu Jesu. We declare and decree in the name of Jesus. Shakana masaya amafalo eThuks ayavuleka akhosathana kwamadimo akhona misamo engafani ingane yakashakala masika. We declare in the name of Jesus ukuthi ingane sazikhona kwalikamoya ngegama likaKristu Jesu. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Izandla zakho zibe ngaphambili zombili kube ngathi ikhangeze ngendlela engibone ngayo emoyeni. Oshana moyahana shikhathe moyahana masaya makashekele besiya. Thank you, Lord Jesus. Siyahamba bazalwane, sesiyahamba moya ungcwele. It is well with my soul, my soul. Father, in the mighty name of Jesus, we enter heavens and holy place of holies. Right now, we speak prosperity in any aspect in their lives, in any corner in their lives. Siyatangaza uNkulunkulu wethu wayingcwele abula ufule iminyango evalekile egameni likaKristu inkosi ephilileyo. We declare that tonight bazophuma izinto seyikhona bazazamukela egameni likaJesu. We are declaring it right now that it is happening upon their lives in the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu wayingcwele ukuthi uyenza. Ukuthi bayamukela. Siyabonga imisebenzi bayathola. Siyabonga i-deliverance iyafika. Siyathandaza. Siyabonga ama-promotion ayeza. Siyabonga the
Thank you, Jesus. Praise the Lord. Amen. Bazalwane sesiyavala. Ngicela laba bazalwane abafike late abangawu-add rephethe umbikelo banganikela bazalwane. Ngicela unike opportunity just 2 minutes siyavala. Ulethe lokho kukhona. Amen. Praise the Lord. Inela kubali kakhulu bazalwane sisemvuselelweni kunama expenses. Amen. Thembeka nje mzalwane. Uma ungene la uphethe umnikelo angathola ithuba naku basket ngegama lika Jesu. Masenazaretha size bazalwane sigijime uzoshiya lokho kukhona. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ungahlali uhambe nembewu yakho. Ibalekile kithi. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Sineke nyamazana sivale inkonzo sibusele enkosini. Amen. Nanku basket. Amen. Praise the Lord. Abobani nobusekile bashaya izandla phezulu ngamakhanda nobusekile. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Father, we give you praise. We give you glory. We honor you. Babethona amandla. We thank you for this word. Babethona wena lehlile kithi namhlanje ebusuku. Babethona amandla linjengembewu ehlele emhlabathini. Babethona wena kuwele emuva. Babethona amandla empty. Babethona amandla kodwa dalo ngekho kube khona phezu kwempilo zethu. Heavenly Father, we pray in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth through the help of the Holy Spirit. Let your hand be upon your people. Babethona amandla besaphuma. Babethona amandla indlela zonke abayihambayo. Babethona amandla sibhidligazi kaJesu waseNazaretha isandla sakho esinamandla phezu kwemoto abahamba ngazo. Babethona amandla we pray. Babethona amandla for your grace. Babethona amandla phezu kwempilo zabo ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Babethona amandla may the grace of our Lord Jesus Christ, the fellowship of the Holy Spirit, the love of God may abide with us until Jesus come again. And the church of God say amen. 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 Kwezinto yodwa ungabuyi wedwa umeme kusasa into kaNkulunkulu izobe ikhona futhi isiphinde ngezwi laNkulunkulu. Amen. Praise the Lord.